ngokubuya ithemba kubafundi base-Addington abebengasitholanga isikhala. Lokho kulandela iy'nsuku ey'ningi ey'dlule kuthiwa abafundi kugcwele esikoleni kanti kugcwele abafundi bangaphandle. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona nomusa njengamanje. Ukubingelelayo uyena-ke uThuthukano kaDlodla ngaphansi kweGuluva TV. Mlaleli wami, ngiyakubingelela. Abafundi base-Addington akade bengasitholi isikhala kuyibona abakuleli kubukeka ngazukuthi bayasithola isikhala. Lokho kulandela ukusabalala kwey'thombe ey'phostwe umphathi weMarch and March uJacinta Ngobese esho khona ukuthi-ke basitholile isikhala kanti-ke basalwa nendlela yokuthi begcine beqedile ukubalungisela. Phinde waveza futhi iy'thombe zabafundi bese begqoke i-uniform ephelele, baphinde bagqoka nabo-ke obhakha abasha. Ngaphandle kokumusha isikhathi sakho uyayibonela laphana kwividiyo abantu bajabule, kanti futhi-ke ney'thombe uyayibonela iy'ngane-ke zisingathiwe noma-ke zigadiwe abazali ukuthi-ke zithole lento ekuyiyona eziyifunayo. Mlaleli wami, ngaphandle kokumusha isikhathi sakho ngiyafisa ukuthi ngizivo lakho ngalolu daba.